Nginibingelele bafethu kuzo zonke indawo la kuhamba kufinyelela khona le video. Mawuqala ukuba nathi cela uzongakhohlwa ukucindezela subscribe button kanye nebell notification. Akasekho emhlabeni u-Irvin Shlophe owumsakazi WoKhozi FM obesesakaza kwezemidlalo. Lokho kuvezwe umphathi WoKhozi FM ohlelweni lukaSigqemeza olingena njalo ekseni nokushiya abantu bedabukile ey'nkundleni zokuxhumana. Kepha ngaphandle kokukhuluma kakhulu asike sikufakele lapho umphathi WoKhozi edlulisa khona lolu daba ngokudlula kukaShlophe uzwe ukuthi kwenzakaleni. Danke, siyabonga. Lo msakazo WoKhozi sike sasho-ke sathi-ke zothatha leli thuba sikulethele isimemezelo esiphuthumayo esibhekiswe-ke kubona bonke abathandi boKhozi FM singena njengamanje samukela ku-business manager woKhozi FM dadewethu uSibongi Ncube. Mapholo basibingelele futhi sibabukele kuKhozi. Ngibingelele Mthiya, ngibingelele nakwena Mroza, ngibingelele kumlaleli woKhozi FM. Akuvamisile ukuthi kuthi kunje kube khona ukuphazamiseka kohlelo njengalolu kunendaba ofika naso. Ayilula lento efana ngisho Mthiya. Ngilana ngithunywe umndeni wakaShlophe ukuthi ngazise umlaleli ukuthi uIrvin Shlophe ushile emhlabeni izolo ebusuku. Besazi la ngaphakathi ukuthi ubesesibhedlela egula. uIrvin ubeshawe istroke wagcina sesibhedlela eDington besihamba siyombona. Kungathi uyalulama bese sinethemba impela. Ngicina umbona ngolesithathu. Yabo kulesithathu ubekhuluma nje sahlala naye sahleka naye kodwa ungathi simphindile izolo kwasekubonakala kakhulu wase ebizelwe ekhaya. So umndeni woKhozi FM sifisa ukudlulisa umyalezo ukuthi dudu kumndeni wakaShlophe. Sithi dudu kubalaleli bonke bebemthanda Irvin bethanda kakhulu la emsakazweni. Singoza kwethu bakhe besebenza kahle naye Irvin kakhulu. Akekho umuntu engeke ngamuzwe ekhuluma kabi ngoIrvin. Umuntu nje ebekusebenzeka naye umuntu oyinikele kuKhozi FM ekuthanda uKhozi. Ayikho into bengayenzi ubeka sports eka education ama documentaries besenzela kwesinye isikhathi enze nje ngoba kuvela enhlizweni yakhe bengasiyena umuntu lokho ebalutha akusiyona umsebenzi wami loyo. Ubekwazi nje ukuthi asize la ekushoda khona. Isikhala sakho sozwe kakhulu sizosizwa kakhulu isikhala sakho Irvin njengomuntu obeyinikele kakhulu ukuthi uKhozi FM luphumelele. Sibhlungu kakhulu ngalento yenzakalele kodwa ke intando kaNkulunkulu ayibuza. Fanele samukele lokho kwenzakene sibumani njengethimba loKhozi FM siqinisane nokuthi sikwazi ukuthi siqhubeke nomsebenzi fanele siwenze. Imininingwane yonke izophuma. Bengikhuluma na umndeni manje kuseni kodwa izinto mezilokhu zihamba zihleleka so lokhu simazisa umlaleli ukuthi kwenzakalani okwamanje ukuthi nje dudu and ukuthi wonke umuntu ezwe ngathi la uKhozi FM besingeke sithule nendaba esazi ukuthi thinta abantu abaningi kangaka. Sizohle simthanda simkhumbula njalo uIrvin. Bekuyilokho bengithi angidlulise kumlaleli Mthiya ngabonga.